Inkantolo ephakeme yasePitoli ithole ukuthi uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA lungakwazi ukuthathela izinyathelo zomthetho lo wabengamele ezempilo eGauteng uQedani Mahlangu kanye noDokotela uMakhabo Manamela ngenxa yokuthi ubudedengu babo baholela ekushoneni kwegulu ezasuswa ezikhungweni zeLife Estimeni ngo-2016. Christine Nxumalo, uVirginia Makapela, nowaye ngomunye weziguli eziyi148 ezashona ngo-2016 emva kokususwa ezikhungweni zeLife Estimeni khungo zazingabhali. Lesinqumo ke sathathwa ngaphandle kokwazisa kwemindeni. Kube iminyaka ke esishiyagalombili enzima emndenini. This is what we wanted them to understand, that the actions actually led to the deaths. The decision and the deliberate blocking out of the expert reports, the protests, the calls for answers, the relentless nagging of families and everybody else in that mental health, space, trying to call on them to say, stop, please stop. Ijaji uManuatefu ukhiphe isinqumo kulandela uphenyo ngokushona kweziguli. Uphenyo lwasungulwa ngo-2021 ukuphenya ukuthi kungabe obani okufanele bathweswe amacala. Esinqumeni sakhe ijaji uTefu uthole ukuthi abayisishiyagalolunye abashonile kwaba ubudedengu balowo wayengamele ezempilo uGauteng uQedani Mahlangu kanye nalowo owayeyinhloko yesikhungo sabangaphathekile ngokwengqondo uDr Makhabo Manamela. When by the conduct of Miss Dorothy Qedani Mahlangu and Miss Dr. Makhabo Manamela. Liphinde lathi impilo yeziguli yayingahlengwa nguManamela. Ethula ubufakazi ngoNhlaba ka-2023 esicawini uQedani Mahlangu wathi wayengazi ukuthi lezi ikhungo ezizimele zazinama-license awumgunyathi. Unqabile ukuphawula ngesinqumo kodwa watshela SABC ukuthi uzothola ukwelulekwa ngokwezomthetho. Umnyango wezempilo usafunda isinqumo senkantolo. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi lusazonquma ngokuthi luzobashushisa noma cha. Undunankulu wase-Western Cape Alan Winde usenxuse abantu bakulesi sifundazwe ukuthi balandele umyalelo uma becelwa ukuthi bafuduke endaweni abahlala kuzo. Imvula enamandla ehambisana nomsingo obandayo ohlaseleke kulesi sifundazwe kusukela ngeSonto. Bevile inkulungwane eziyishumi abantu abakhahlamezekile ngenxa yalenhlekelele yezemvelo. Usuku lwesine isifundazwe iWestern Cape sihlaselwe imvula enamandla ehambisana namakhaza ashobisa umkantsha kanti izangoma zezulu zakwa South African Weather Service ziqagula ukuthi lizoqhubeka nokuyidliva kusasa kwezinye izindawo ezakhelele isifundazwe. Undunankulu wase-Western Cape Alan Winde usenxuse izakhamuzi ukuthi zithobele umthetho uma ziyalelwa ukuthi zifuduke. I have one or two messages. The first is, please, when an official comes to you to say you need to evacuate, please make sure that you listen. If an official says to you, please don't use this road, don't use the road. If there's no official and you see lots of water going across the bridge, don't brave that bridge. Kusenjalo izikhukhula zishaye kwezwela kulabo abangenamakhaya njengoba sinyuka isibalo sabadinga ukukhoseliswa. Over the last 2 days, we've seen 15 individuals that are rough sleepers come into the shelter, and so we welcome them in. And I think for the last, give or take, 4 or 5 days, we've had 44 homeless people come into our shelters. Kanti-ke abahlala emijondolo nabo bakhala esifanayo. This is my place, this is where I'm staying. As you can see what they're doing there, they're trying to take out the water. Like the community here, we are full of water. When it's raining too much, pouring the water out. Now the water is coming inside the Umnyango wezemfundo umemezele ukuthi zizovalwa kusasa izikole ezifundeni ezahlukene okubalwa kuzo iWinelands kanye neOverberg ngenxa yezixwayiso zesiphepho esinamandla. Amalungu omphakathi aseshayele ihlombe inqubekela phambili emzameni yokuletha ubulungiswa ecaleni lokwebiwa kwemali ebhangeni iVPS. Lokhu ke ngemva kokuthi omunye wongqondongqondo kulesi sigameko uChief wamadodzi egwetshwe iminyaka e15 ebhadle ejele ngemva kokuvuma amacala ngama-33 akade ebhekene nawo.
Ithimba lamaHawks lisemukele lesi sigwebo lathi lusezithendeni zabanye abasolwa. Ukwebiwa kwemali engaphezulu kwamabhiliyoni amabili amarandi ebhangeni iVBS kwamangaza abaningi. Umbiko wahlanganiswa uTerry Mutawu wakhomba abantu abaningi ombusazwe, izisebenzi zebhange kanye nosomabhizinisi. Owayeyisikhulu sezimali eVBS uPhilip Truter wagwetshwa iminyaka eyishumi ebhadle ejele ngo-2020 ngemuva kokuwavuma amacala okukhwabanisa nenkohlakalo. Amalungu omphakathi athi ukugwetshwa kukaMatodzi kuzobuyisa ukwethenjwa kwe-NPA. Lokhu kukhombisile ukuthi ukubambezeleka kobulungiswa akusho ukuthi ngeke benzeke. Ubulungiswa buyohlala bukhona noma kungathatha isikhathi kwezinye izimo. Sekuphele iminyaka eyishiyaka ukuthi kwenzekeni ngemali yabo. Ukugwetshwa kwalabantu kumele kube iyahlonishwa imali yabanye abantu. Inhlangano engenzi inzuzo iVembe Concerned Group ithi ikholwa ukuthi baningi abantu abazogwetshwa abathintekayo kwele VBS. We're very worried about this issue of VBS not being attended to, and as the organization would like to encourage him to also to inform the court as to how many people who are implicated. Inkantolo yephakeme yaseGauteng yalalela owabe eyinkosi yesizwe samavenda uThoni Mphephu Ramabulana ukuba abuyise imali kanye nezimoto zikanokusho azithola kuyo iVBS Mutual Bank. Kuphangalele abafundi abayishumi kanye nomshayeli engozini nemoto kumasipala waseMrafong eNtshonalanga Randi yeGoli. Umnyango wezemfundo uthi leli tekisi ebelithwele abafundi lishayiswe yiveni labe seliphenduka. Abanye abafundi abayisikhombisa abaphuthunyiswe esibhedlela. Khombisa ziphuthunyiswe esibhedlela isiseduze ukuze ziyothola usizo oluphuthumayo. Ngokwesitatimende somnyango wemfundo isisekele eGauteng, imoto yezingane ishayiswe ngemuva yiveni yashaya ungqimphotho yaqhamuka ilangabi. Umnyango wezemfundo uphinde wathumela ithimba labeluleka ngengqondo esikoleni ukuyohlinzeka ngosizo emndenini ethintekile. This transport is an arrangement between the parents and the service transport provider. What I always urge parents that you must look at the condition of the vehicle that's taking your children, the number of kids that are taken into this particular private transport. I stopped one in the area of Julian. It had about 45 kids. 45. And I asked myself, those parents, when this person keeps on putting 45 kids into this taxi, what are they saying? Umnyango wezokuphepha komphakathi uNico Katz uthi lolu daba lizodluliselwa kwabomthetho ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Abashayeli bayanxuswa ukuthi baqikelele emgwaqweni ukuze bagweme izigameko ezifuze lezi. iANC ithi akufanelekile ukuthi umholo weMK eParliamente uDokotela uJohn Hlophe aqokelwe ukuba yilungu lekhomishana ebhekele ukuziphatha kwamajaji iJSC. Kepha ke unobhala jikelele waleli qembu ufikile embalula uthi awukho umthetho weParliamente ovimba ke ukuqokwa kukaHlophe kuJSE. Empela JSC uphinde wathi amaqembu ayingxenye uhulumeni obumbano kuzofanele aqhamuke nemithetho ecacile odabeni lukaHlophe nowasuswa yiParliamente kwesokuba umengameli wamajaji eWestern Cape. Kwakuka Dokotela John Hlophe kukhomishana ibhekele ukusebenza kwamajaji kususe umsindo kwezombusazwe. iANC ithi awukho umthetho ovimbela uHlophe ukuthi abe yingxenye yeJSC. ANC holds no brief for Hlophe, Dr. Hlophe, first and foremost, and or any member of any other party. And the discontent about John Hlophe's nomination is valid. And the ANC position on the JSC discussion in the House was not to say there is no basis. ANC ithi amalungu eParliamente kumele ahlangane ukuze alungise futhi abe nemithetho ecacile ngalolu daba. On the shoulders of the parliamentarians themselves
and the GNU partners to rectify this thing, and not to stand out and not do something about it. It will be an indictment if this were to be allowed. I-ANC eParliament ayizange iphikisane nokuqokwa kukaHlophe ngenxa yokuthi imithetho ithule ngalolu daba. Mbukelisi sathi qu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi I therefore declare Councillor Cyril Aba as a new mayor of the eThekwini municipality. Lo wabe ilungu le-ANC eParliament uCyril Xaba useqokwe ngokungaphikiswa njengemeya yomkhandlu dolobha iTheku. uXaba uthatha intambo kumxolisi Khawunda. Mbukelisi kubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi inkantolo ephakeme yasePitoli ithole ukuthi uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA lungakwazi ukuthathela inyathelo zomthetho lo wabengamele ezempilo eGauteng uQedani Mahlangu kanye nodokotela uMahabo Manamela ngenxa yokuthi ubudedengu babo baholela ekushoneni kweguli ezasuswa ezikhungweni ze-Life Estimeni ngo-2016. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Ababambisene ne-ANC okuyikhosathu kanye ne-SACP bafuna umhlangano wecabinet ozobanjwa kulempela sonto oqhamuke namasu azoguqula isimo sezomnotho eNingizimu Afrika. Lo mhlangano bekufanele ube kusasa nangoLwesihlanu usuhlehliselwe impela sonto. Lwa ukuba icabinet elisanda kuqokwa ngaphansi kohulumeni wobumbano liqala umsebenzi futhi lisheshise. What is critical for COSATU and for affiliates and for workers and their families across the country is for the GNU to hit the ground running, to make sure they accelerate the implementation of the ANC's election manifesto, because we just simply do not have the time, let alone have the space for a honeymoon for government. We expect government and the ANC and Lekgotla to focus on how can we grow the economy, how can we rebuild the state, how can we slash poverty and inequality, how can we create decent jobs. Key to these are continue to give support to Eskom to end load shedding. Ubiqembu lamakomanisi lizwisa ukukhathazeka kwalo mayelana nesikhathi ikhabhinethi linikezwe ukuba lisungule inqubomgomo ezolawula uhlelo lukahulumeni kuze kuba kuphela ihlandla lakhe. Time that was available between when the president was inaugurated and now may not have been sufficient to do thorough work in terms of informing what should go into the medium-term strategic framework that will guide the government in the next 5 years. ACP neCOSATU nabo bafuna ukuyibona yenza kahle ANC mayelana nodaba lohulumeni wobumbano baphinde bafunga bagomela ekutheni bazoqapha ngeso lokhozi labo abasayine ngaphansi kwa uhulumeni wobumbano ukuze kuqinisekiswe ukuthi benza okufanele bakwenze. Oqokwe njengosihlalo wekomiti elibhekelela amaphoyisa eParliament uElan Cameron uthike uyakuthakasela ukusebenza nawo wonke amaqembu ezombusazwe. Uthi inhloso yakhe uqinisekisa ukuthi leli komiti lisebenza ngokubambisana futhi liphinde libhekele ukuthi ke amaphoyisa asebenza ngendlela efanele. Uqokwe uzakwabo ongomakade bona ekomitini elibhekele amaphoyisa eParliament uDiane Khula Barnard owesekwe uzakwabo kuhulumeni wobumbano uWendy Plakis oyilungu le-ANC. Mr. Cameron, you are duly elected of the portfolio. Police, congratulations. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ukhumbuze ikomiti ngomsebenzi onzima elibhekene nawo. It's a that we can't just say to ourselves or no, we're delivering, we're working. It's people out there who must say together, all of us here are working. They must experience it, they must feel it, they must see it. If they don't see it, no matter how far we see it here, no matter how far we say we're making progress, if they don't say so, then it means we're not making progress, and we must accept that. Emva kokuzokala kwezindaba zokuqokwa kaCameron, abantu abaphawulile ezinkundleni zokuxhumana
ikakhulukazi ngesigameko lapho uCameron wayeziphaqule ubuso ezenza umuntu onsundu kweminye yemibhikisho. And if you go and look at the description of what happened back then, it's more than a decade ago, it would show that there was no ill intent regarding the initiative. That being said, I'm focusing on fixing the police. I've never asked questions whether it's about race, creed, culture. It's irrelevant to me. To me, it's really about creating a safer South Africa. Izikhulu ezine zomnyango wezemisebenzi emsebenzini njengoba kuqhubeka uphenyo lokwebiwa kwezigidi ezingama-300 zamarandi kulo mnyango ke kusenjalo ngenkathi ekhuluma ngezinye indaba ungqongqoshe osanda kuqoka uDean McPherson ubalule okungalindelwa eminyakeni emhlanje ezayo. Ukudlondlobala kwezinga lokukhwabanisa nenkohlakalo sekugungethe umnyango wezemisebenzi kahulumeni. Lo mnyango uthi usube yisisulu sobugebengu obenziwa ngokusetshenziswa kwe-internet nokuyinto eke yaholela ekutheni ulahlekelwe imali elinganiselwe egidini engama-300 zamarandi eminyakeni eyishumi edlule. Zibalelwa kwezini izikhulu zomnyango ezimisiwe ngenxa yalokho. Abaphenyi bathatha ama-laptop angama-30 nomnyango waphoqwa ukuba uvale zonke izinhlelo zawo zokukhokha. Ungqongqoshe ukubeke kwacaca ukuthi uphenyo luyaqhubeka. Is no longer the punching bag for other departments across the country. We provide services to clients which are other departments, and they owe us 18 billion rand in unpaid service charges for this department. We can't carry that for them. Mayelana nomhlaba, ungqongqoshe ukubeke kwacaca ukuthi umhlaba wabantu uzosetshenziswa ekusizeni abantu. We partnering with communities to better help communities understand the importance of infrastructure, that it's their infrastructure to own, it's their infrastructure to look after, and get more infrastructure over a period of time. Ungqongqoshe uyibophezele ekutheni uzobhekana ngqo nabenza inkohlakalo bangaphakathi eminyangweni noma abangaphandle. Lo wabe yilungu le-ANC eParliament uCyril Xaba useqokwe ngokungaphikiswa njengemeya yomkhandlu edolobha iTheku. uXaba uthatha izintambo kumxolisi Khawunda nosekuphele inyanga ajutshwa njengelungu lomkhandlu ke obhekele ifundazwe iNCOP. Umeya waseThekwini uCyril Xaba uqokwe engaphikiswa umuntu uphakanyiswe yiqembu NFP. I therefore declare Councillor Cyril Vusumuzi Xaba as the new mayor of the eThekwini municipality. Our priorities are clear. To name but a few, we will focus on improving water and sanitation infrastructure, as well as ensuring uninterrupted water supply, a safe and clean city. Amaqembu akhona kulomkhandlu anethemba lokuthi uXaba obeke waba ngusihlalo wekomiti lombutho noma kade bona uzokwenza ushintsho kulomkhandlu. Sithi umeya okhona simnikeza isiqiniseko sokuthi somsupporta mangabe ukuthi yena uyafuna ukusebenzisana nathi sizoba semva kwakhe. Ziningi izinto ayishilo esifuna ukuyibona zenzeka njenga FP la ithembise khona indaba kahulumeni oclean ongenayo inkohlakalo ukulwa nenkinga yamanzi eThekwini. Angiqale ngisiyambongela umeya omusha ubaba uCyril Xaba njengeqembu election SA sizoqhubeka ke simsupport besenza nokudlulile ukuthi uma sisuke siphikisa ngoba ongenzi kahle kodwa mawenza kahle sokuvumela futhi sincomela kumele sinqome khona. Mfisela inhlanhla uKhansela uXaba sokhethe waba yimeya entsha yaseThekwini. Asikholelwa ke kodwa njenge-DA ukuthi edwa kuzoxazulula zonke inkinga inhlekelele elapha eThekwini. Londi Khadebe, SABC News eThekwini. I-England izotholana phezulu neNetherlands emidlalweni owandulelo wamanqamu omqhudelwano i-Euro 2024 namhla kusihlwa eDortmund eGermany. Iqembu elizonqoba lomdlalo lizobhekana neSpain ngowamanqamu yona ke eguqise iFrance ngamagola izolo ebusuku. Iqembu mabili azilolonge kokugcina izolo esikanjini zawo ezahlukene ngaphambi komdlalo wandulelo
nje bekungelula ukuthi lamaqembu afinyelele kulesigaba salomqhudelwano. iEngland yanqoba sekukhahlelwa ama-penalty kumdlalo wokugcina. Kodwa izodinga ukwenza kangcono misitholana phezulu neNetherlands ukuze ifinyelele kwamanqamu. We're prepared for anything. I think it will be an exciting game. You've got a lot of very good players on the pitch, a lot of good forward players, both teams. So we've got to be another step from what we showed in the last game. It's another step up in terms of the quality of some of the opponents. Ngakolunye uhlangothi kwasekusele imzuzu engama-20 ukuthi iNetherlands iphume kulomqhudelwano kumdlalo wayo odlule. Ama-Dutch adlala kahle emidlalweni omkhumula Jazz neRomania kodwa anqoba kanzima ukuze afinyelele emidlalweni owandulelo wamanqamu. Of course, it's always good to know when in what kind of system they will start. It can be 4 defenders, can be 5 defenders. iNetherlands izobeka ithemba kumdlalo okunguyena oseshaya amagoli amaningi kulomqhudelwano uCody Gakpo kulomdlalo. Leli qembu lizodinga ukuqinisa nasemuva ukuze lifinyelele emidlalweni wamanqamu njengoba selokhu lagcina ngo-1988 lapho la inqoba khona le ndebe. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu noMadlamini. Kuzo zonke indawo enthebeleni kuze emakhaya sinibingelele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu wakusihlwa kanjalo nakusasa. Kulindeleke umsinga ubanda uqhamuka ngasolwandle Atlantic ngcini maphakathi nezwe kanti ke uzodala amathuba amahle kakhulu emvula ogwini olusekapa lizoyidliva ke izulu zengokusabalala ihlambi zemvula ukela ngaphakathi nezwe qwaqwa ngamafu ke engcini ezenyaka engxenyini eziphakeme eziseningizimu. Yeze ukela ifundazweni eSelimpopo azikho imvula elindelekile. Kanti ke kusasa alizoqhubeka ke linehlambi zemvula enamandla kakhulu khona ke ngasogwini nemoya igijima ngesivinini esiphezulu kakhulu. Isimo esifanayo silindelekile kwezinye ingxenye eziseningizimu yezwe. Kanti ke imoya igijima ilindelekile ke engxini eziseningizimu yezwe ukela lapha engxini eziKwaZulu Natal. Kanti ke ulwandle lizobe lithukuthele lukhupha amagagasi olwandle ngenxa imoya enamandla kakhulu ke ogwini olusentshonalanga kwehlele njalo ogwini oluseningizimu yezwe. Kulindeleke isimo esifanayo ke nakusasa imoya enamandla kakhulu ke ilindelekile ngasogwini olusentshonalanga nemoya enamandla ke engxini eziseningizimu yezwe. Ake sibheke ke amazinga okushisa aphansi Esifundazweni eseFreystata ngo-1 degree Celsius lapha eBloemfontein libande kakhulu esifundazweni esisempumalanga ngo-3 degrees Celsius lapha engxini ezise-Emelio. Kwezinye indawo kulindeleke ukuthi libande kakhulu njengoba kwaziseke ke kusebusika vele liyabuza ukuthi ke ungubo ngakhe. Ake sibheke amazinga okushisa aphezulu lizothi nje ukufudumala esifundazweni ese-Northwest ukela kweSelimpopo eGauteng kanjalo ngasesifundazweni esempumalanga nangasengxenyeni ezigudle ugu olusempumalanga yezwe. Kwezinye izingxenye ke kulindeleke lithi nje ukufudumala eEastern Cape kanti kuqhubeka nokubanda kakhulu ke esifundazweni esise-Western Cape kanjalo nasesifundazweni esise-Northern Cape. Kwaziseke kulindeleke imsinga ebandayo nemoya egijima ngesivinini esiphezulu kakhulu kulezo ingxenye. Singakho namhlanje sibikezelo sezulu umusamele kusasa ngesikhathi esifanayo yosithola kanjani ngolwimi lesiXhosa makuze kube ngokuzayo okadlamini umntwana uthi ayixabene. Mbukeli sisibeka lapha ke besikuphathele zona kusihlwa nje kuze kube ngokuzayo usale kahle.